liqolo singakophandi hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophandi akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi nginshiye bazali bami. Sure. Ya, ngibuzile kukhulu. Ya ngimbuzile and uthele yakho kubeka sobabini. Ngibuzela ukuthi upho indaba enze ngokhoda menzela thina sobabili nokuthi indaba enze ngowana sekuphase nawe. Hayi bekumele ngibuze naloko kanti futhi. Hawu. Phela for kuba neinformation ephelele futhi ebambekayo. Ngimbuza ngaye baba. Bengaze sothi ngiyamsesha abone usikhona ukushaya amanzi. Hawu mfethu, phela mina sola mesola. Ayiphelele phela le information onginika yona wena. Muthi uthe nje benzela thina kuphela. Ayithuli phela leyo nto. Hayi ngendoda. Shuthi hamba uyibuzela wena ama ukuthi le information engitshela yona ithuli. Hawu. Kanjani manje shushu? Ngikutshela nje ukuthi mina ngeke ngikwazi ngiyasaba ukuyibuzela kukhulu. Hayi kusho uzomela iqunga isibindi baba ngoba wena waneliseke le information engitshela yona. Mfethu nawe ukuthi uyaganga nje. Usutholile ithuba lokubuza uzombuza into eyodwa. Hayi bantu phela into abesivumelene ngako ukuthi ngizombuza yona. Hayi, nangabe sivumelene nje. Awunawo sabothi kumele uqhubeke ubuza okunye. Angisaboni wena popanyeza wena abongayikona lokho kodwa ikubuzile uzongitshela kumele ngibuze okunye phela bengingaphoqiwe baba bengayeke kube bengathandi. Hey ngiyabonga ngicongibuzana nalokho okunye ngeke ukubone baba lokho angisebenzi phela mina kuwena. Hayi yekena fanele ngingincinge akunandaba baba ngiphinde kusize wena uyanyeza. Ndoda, uma ufika manje mfethu busuhlala iphile sonke lesikhathi. Ndoda umuntu ubambezelekile phela mfethu bisafile imoto. Hayibo baba, engazodlala ngami la wena. Imoto yani manje lokhuluma ngayo? Hayibo. Awazi, mina sengilethwa imoto lesikoleni baba. Hayi, angazi ngesidalwa nyosi mfethu. Imaki, ikuthatha nini futhi kubeka nini imoto baba? Hayibo mfethu ngiletha njalo ekseni. Hayi baba, ungazoqamba manga wena nyosi mfethu. Izolo bengihamba nawo ngenyawo mina nathanga bengihamba nawo ngenyawo. Wena ikuthatha nini imoto? Hayi phela wona mfethu ayingifikisi lesikoleni ngishiye endleleni. Hayi, amanga nje lawo nyosi mfethu. Hawu phela mina mfethu mengisekhaya ngiyakubona ke indoda. Wena shuthi imoto ithatha kini kubeke kini bese suka kini ngenyawo uze lesikoleni. Ngiyadlala ethi ngiyakugoqe. Phela wona mfethu umuntu besafelwe yiketelo lapha ekhaya mfethu yabo. Ngize ngabasa emlilweni bese ngibona ukuthi ngizoba late. Hare nkabe yami mfethu ngendaba yeketelo. Kodwa phela mfethu ubungeza noma ungagezile ndoda. Hayibo ngobani? Cathi nguwena mina uze esikoleni engagezile. Hayibo nyosi, ubani manje esikoleni engagezile ndoda? Wena izwa nje unuka nekhwapha. Ngeke ndoda. Hamgeze baba. Oh nyosi mfethu ubukisa ngami, ubukisa inkinga yami ngoba nakho ungazi ukuthi mina nginuka ikhwapha. Hayi angibukisi ngawe baba. Unenkinga yekhwapha? Inkinga yekhwapha yenze ukuthi awugezi, geza ndoda. Oh hayi, kulungile mfethu nyosi. Mina ngithi siyadlala la sesigadlana personal. Hawu mfethu ngiyidlalela mina mfethu. Hayi kulungile mfethu. Awusikova mfethu. Wasuba serious manje mfethu mina bengidlala nje. Hayi, kulungile mfethu. Hawu. Hawu mfethu. Manje wena unenkinga yekhwapha ngempela. Awazi nganti. Hayi angazi. Manje lenzani? Liyakuluma? Hawu mfethu ngathi lingilumelani ngoba phela mfethu ikhopha lanuka nje. Hayibo. Lanuka. Hayi ngeke baba, unuyikhwapha nje la. Hayi wena nyosi ngiyakubona nyosi wena. Uyangiduduza ngoba nakho ufuna ngixolele baba, ngixolele mina. Awu serious mfethu akunuyikhwapha lana. Futhi ukuba unuka ikhwapha ngaba ngihlali nawe mina. Nakho nje uhleli nami. Ngiyahlala nawe ngoba unuka ikhwapha. Ubani mfethu wena wathi unuka ikhwapha? Mfethu, uma phela mfethu yazi njalo mengena endlini ngihlale ekhala ngekhwapha mfethu. Hawu kanti bonke abazali bayayisho leyo nto leyo mfethu. Nowami umzali uvamisile ukuyisho leyo nto ukuthi ngisuke sengazi usuyidlalela. Hawu mfethu. Ngempela nje? Ya ngempela mfethu. Kokunye usuke sefuna ukuthi ugeze ngoba esuke kubona ungcolile. Hey mfethu, abazali mfethu. Hayi. Hayi khuleka mfethu wena unuyikhwapha mfethu. Sure shushu. Sure mfethu yazi konke engicela ukubuza yona la. Yini la? Cela ukubuza mfethu uthi wazizwa kanjani isikhathi ubona ukuthi uFelix sithiwa ama report okuqala. Ngazizwa kanjani? Ima uyazi ngani wena lento le? Awungitshela ubhuti wakho. Hayibo Popayi. Bekusuke lapha azakutshela lento le. Mfethu bekhona istory ade ngitshela sona. Ngicela sifike kutheni ukuthi angitshele mfethu uthi wena wafail ekuqaleni. Hayibo. Yiphi leyo ndaba le?
Ilesi sokuthi ahletshela inkukhu ngekhathi ephasile yena. Popayi mfethu ekhuluma indaba zasekhaya nabantu manjena. Hoyi bowatshelanga bonke abantu and futhi mina engimhlohlile ukuthi angitshele. Kuyafana phela ngisho ukuthi utshele wena kuphela indaba zasekhaya baba. Awu ngingitshele umuntu mfethu ngicela ungithembe. Angiyangithembi baba ngoba ngiyazi uzoya eklasini futhi utshela usicutha atshele nabanye abangani bakhe futhi. Ngeke ngiyenze ngempela mfethu leyo nto ngicela ungithembe ngicela. Angiyangithembi mina baba. Awushushu ethi ngicela ungithembe. Okay ke. Ya mfethu. Umbuzo wami uzophendula noma Kambe uthini ve? awu mfethu bengikubuza mfethu ukuthi wazizwa kanjani isikhathi ubona ukuthi ufailile kokuqala. Awungaphatheka kabi ukhona nojabulayo mefeyilile. Cha akekho. Kodwa bakhona bangesanandaba nokufeyila. Mina ngikubuza ngoba uyaqala ukufeyila. Oh. Ayakwabahluku mfethu. Hey kwavele kwabe ngathi umhlaba ungishayile mfethu. Mfana ngathi kunzima ukufeyila. Ngikufisi mina mfana. Wenza kahle ungakufisi mfethu. Baba ngisho ukudla kwakungasadleki mfethu. Hey and futhi into engicika kakhulu mfethu ukuthi uRodo ephasile. Ngangakwazi ukwamukela ukuthi uRodo mfethu uphasile mina ngifeyilile. Oh, ingakho kubhlungu kakhulu kuwena. Usuyabona nje kufeyile wona kwaphasa uRodo. Phela uRodo ayazi lutho. Mfethu ndakazi lutho umuntu uyizwana nemsangano nje. Kufana nawe uzwana nosicutho kodwa akazi lutho. Akazi lutho mfana. Hayi ukuthi ngemhlebo omunye. Nguyena mina ngoba ngisiyeka isikole mina. Baningi phela lapha eklasini abazoyimoshela isikhala nje lesikoleni. Baningi ngempela mfana. Yazi thina siyeke lento ngoba kuzoba ngathi sihleba ngabanye. Okay mfethu. Asikhoba mfethu awubuyele esimeni mfethu udlule kule ndaba yekhwapha. Cha khululeka njalo mfethu mina sengidlulile lapho. Oh hayi. Okay ke mfethu. Manje awusho ke mfethu. Ugcinizwe le album kaLimit. Mfethu ha indoda ngizwile le album le mfethu ayinkinga uLimit mfana. Ha Ngikutshelile mfethu lo mjito uyinkinga kakhulu mobu kakhulu engomeni mfethu. Yabo mangathi uyibamba kanje angaya kude kakhulu. mfethu usekude vele lo amjita lo mfethu. Yabo Limit mfethu ushaya ingomeni nenkosi phakathi mfana ngikutshela. Awu sikhoba mfethu wavelwa emotion manje mfethu. Uyifayelani inkosi manje mfethu? Ayaphoxa wena. Hawunyosi mfethu mina angisho inkosi le uNkulunkulu ngisho inkosi mina like le yesizwe mfethu. Oh hey usungithusile. Imake mfethu awusho. Yiphi ke nje wena oyivumile kuzona? Hayibo mfethu ilethi soqala phansi indoda. Hawu mfethu. Ngikutshelile mfethu lo mjito uyinkinga mfethu loyana. Yabona mase ngidlala mfethu vebuye ngempela akithemba. Nangimina mfethu liyabuya acabanga ngithemba mfethu kodwa khona le phathi le ephana nendawo mfethu lethi asibambe ntwana zamikeze kulunge ayindoda ebaba. Mfethu yabona ke imisile lapho ke mfethu velibuye ngempela akithemba kumina mfethu velibuye nangathi mfethu. Nyosi imali zishaphi ke manje ngathi futhi manje. Hawu mfethu sengisho lo ukuthi mfethu yabona njoba le ngoma ithi masihluleka siyoqala phansi nathi njoba sihluleka grade 7 mfethu asihambe siyoqala phansi grade R. Uyahlanya angeke mfana ngeke nyosi uyahlanya ngempela ke manje. Hawu sikhoba mfethu khona sokwazi mfethu ukuyoqala kahle mfethu sifunde nonkamisa nongwaqa mfethu. Oh bonyosi mfethu ungazohlanya la wena mfethu ngathi mina ngingasafuni ngisho lokho kuba la esikoleni ke sengizoqala phansi. Hawu ngempela mfethu yabo futhi masizohamba siyoqala grade R sesingavesane sifike sibe yiqembu ngoba sesiphuma grade 7. Hawu usangana ngempela wena ndoda. Futhi wena ngathatha ududuliwe lapha na grade R. Usufuna ukuyoqala khona futhi phansi. Usuyafeyila manje usuyayeka ke isikole sebethini ke abantu. Udlule isikole usafuna grade R. Hayi kahle ke baba akekho nje umuntu ongafeyila grade R. Wena baba, hawu indlela oyisidomi ngayo wena ungawufeyila grade R. Hayibo mina ngeke ngihlule grade R baba. Oh bonyosi mfethu ungawufeyila ndoda. Hawu ngathi usafeyila grade 7 wena. Hawu phela mfethu unzima grade 7 mfethu. Nakhona phela mfethu kunzima. Ngineshow futhi wena wadudula grade R. Hayi kahle ke baba ngidudulwanga grade R mina grade R ngafunda ngina 5 years. Wawuphasuna ba? Ngina 5 years. We dodi ayikhona lento yakho wena. Abo mina nyosi ngeke nje ngize ngiqale phansi baba. Hawu mfethu ngabe uyavuma wena sami siyoqala phansi grade R. Hayibo kanti ulana sho papa mfethu Sho mfethu. hey papa mfethu vele wena buke episode ngoba kade kubheka Bengilana. lana uhlaleleni lana vele hayibo waphathe nje ndoda ufeyilile Hayi cha ngifeyilanga. pho indawo uphansi Hayibo angikho phansi ngisesitulweni. hawu mfethu angisho lokho mina ngisho ngokomoya Hayi. Anginalutho mfethu into encane into engathini.
Awuyini Popa mfethu, wenze njani? Akukhuleka mfethu into engathembi vele izodlula. Okay. Manje awusho wenze njani umfowenu kwi-report? Wele ngathi ufeyilile futhi. Hawu. Lo mjitha. Phinda afeyila futhi. Hayi. Manje usho ukubhala ukuthini kwi-report? Not achieve part 2. Hawu. Hayi, ubhalwe kanjalo. Awufethu. Ngiserious mina lana. Babhale ngempela kanjalo yini? Hawu, babhale kanjalo. Hayibo. Popa mfethu, yini ungathi uyangigwema nje? Hayi Rodo, ngigoma bakwenze njalo. Wena wangihlangela nesuku walibona i-report ekubhala ukuthi not achieved part 2. Cha phela mina ngikaze ngilibone ngoba angizima ngifeyilile ngihambe ngiyoyihlanyisa ngiyobuza ukuthi ngifeyile kanjani. Hayi, nami angazi ngiyafana nawe futhi mina ngikaze ngifeyile. Awukazi ufeyile? Ya, Hayibo. Kanjani? Ngathona ubuyilova inyanga yonke nje. Thina sikhona la sifunda everyday kodwa sifeyile. phela mina ngifike ngibhala into ekhona lapha ephepheni ingakho ngiphasa nje. Ayingeke ayikho nje fe lento le. Ife ndoda. Rodo mfethu, ngicela uhambe la ngisafuna ukuba ngedwa kancane. Okay mfethu. Sanibona. Mfethu ngiyaxolisa ukuthathela umngane wakho kodwa mfethu sacela sikhulume eceleni bandla. Mina Wena mfethu. ufuna ukuthini kumina? Mfethu akufanele ayizwe into umngane wakho i-private. Okay. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, Sengenzeni manje babe. Bona wena ngizokuphonya zomna baba lapha angwami ngeke kuliso ala unokusisimpa phemsa mongibikela abadala umuzi wobabamkhulu uphendula umathanga ubukisa ngami emphakathini. aweshushu Sure. hamba kanjani mfethu Akuhambahle. mfethu sobuza mfethu la ukuthi unever mind usho ukuthini Hayibo. Nibadala ngaka nozi never mind. hayi siyawazi ukuthi sifuna ukubona ukuthi lo wethu uyafana nowakho Lo ngizowusho nawe uyafana noweni baba. hayi cela usitshele wakho kuqala mfethu Hayibo ndoda iyafana nje into le, unever mind uyafana. Kanti nina nazothini? hayi sifuna ukuzwa wakho ukuthi uyafana nowethu Hayibo ndoda. Unever mind uqondo siyakela. Hayibo madoda kanti benitshela ukuthi sini never mind. hayi never mind Bebadala ngaka labo loba. Ayibali. Mfethu ngiyaxolisa ukuthatha usahleli kahle nomngane wakho kodwa sacela ngisize ngasamding bandla. Okay. Mfethu bengisacela ukubuza ukuthi umngane wakho unayo indoda. Indoda akanayo. Yes. Oh. Mhlambe menixoxa uthi luphi nje uhlobo lomfana alithandayo? Hayi, asikaze sixoxe lonto. Oh. I-favorite food yakhe? Inyama. Ukhala wenguba ayithandayo futhi asiyeke lokho. Ulalela luphi uhlobo lomculo? Ingoma zaphesheya. Olilweni. Mhlambe singasho kanjalo, anginayo isho. Madoda. Oh, shuthi wena ngamanye amazwi uthi umngane wakho uthanda amaniga kahle kahle. Mhlambe singasho kanjalo, kodwa mina nezingoma zaphesheya hayi. Hayi ngiyabonga mfethu sungisize kakhulu. Hayi sungisize sungalikhululeka bandla. Madoda. Ha. Ufika ngibe ngedwa. Qante nje.
ufunani vele Hayi bo, ngenzeni mina manje? ufuna ntombi yami Hayi bo, uba intombi yakho? lapha khoneni Hawu, mina bengingazi uzintombi yakho. usuyazi ke manje lela lapha afani wami fayo Oh hayi, yobe ngiyaxolisa bho. angifuni ukuthi ngaleya ngane phini ngikubona unayo Iwe ntombi ngikuthando